iwumZulu yazi nami amantombazane Hawu. amaZulu awadlali. Mina ngiyini kanti? Oh, ayi manje ayikulunga ngoba nami ngingamaZulu nobabili. Yabona singabambana. Ngiyabonga. Yabo mina mathiwa ngithatha isithembi ngiyothatha iChina nomZulu. Hawu, indaba ungathathi ishangane. Wey, laba banuka ngathi wanyanisa. Yona mfana inyawo ibandanje futhi siyashona le. Ziyanuka zinjalo nje ley'nyawo zakho. Hayibo. Sabona mama unjani? Wasekhaya wena mamshengu. Awulele ngani ebusuku mama? Nawe uyathakatha. Mele wena Phawuthula. Usixolele sisi wangaphandle nisesisuke sakhuluma kabi ngabantu bangaphandle. Iphimbo lakho. Ngilixolele Nkosi yami sesisuke sakhuluma kabi ngabantu bangaphandle awusukeni wangaphandle. Lutho. Ngikuzwa. Lutho inetwork. Okay. Thethala. Okay bonke abantu ke. Nawe ukhiphe. Ngifuna isitabane mina. Ngifuna ukufaka isitabane, ngicela ku-request isitabane. Hawu yini? Ngifuna isitabane manje. Sizowenzani isitabane? Ufuna ukusishela? Hey. Wabu nje nawe. Kanti uzona kumele ingathandwa. Angisho lokho mina. Hawu. Ngifuna umbulazi. Umbulazi. Angafuna amantombazana aphathana ngestress ayi. Wena. Wamlaleli umuntu othi akuthanda ebusuku walesikhathi ugcina uthandana nezipo. Mama kuyenzeka utshela umuntu wakho ngo-12 futhi uyamthanda. Ngo-12 yayibo. Isipoki esishadayo. Isipoki. Wazi kanjalo. Usuka ngaphandle mama wakhuluma ngani nje manje uyishangana. Angazi. Eko. Oh. Ngicela ku-request isitabane wofowethu ngcono. Ufuna umbulazi. Ya ngifuna umbulazi. Ngiyakholeza wadelela amanuthi. Hawu kahle. Hawu hibo. Cokulala abafowethu bamanje sekulonto sekuvela sekusanizwa nezindaba engingamele nizizwe yabona. Ngisakhuluma ngawo. Nibe right bafowethu usisi ube right ne. Bye. Sharp. Lale kahle. Uzokushaya kumuntu wami uye phela onemvume umtshela ukuthi ngilala. Oh sorry bengalwi. Ntombi yami isangoma. Hawo mina ngumthakathi. Shembe ngivele ngabona ukuthi ngo-12. Ngivele ngabona ukuthi mama nangu mfowethu ucela umphuphi once. Nangu mfowethu ngicela umphuphi once. One. Mfowethu la ucela umphuphi once. Mina ngiunderstand lento umuntu mesethi ngithumela view once. Usuke ufuna ukuwasha amehlo nje. Angiyenzike leyo nto. Hayi bakhona abakwenzayo. Ayangifani nabo ke mina. Labo amadoda ababathanda ukubhopha. Lungile sisi. Bye. Ngendlela. Right. What left? Nokukhuluma kuyase. Akela
Okay, ngidlalani madoda. Hayi ukuthi kanjani ka? Njani? Iba buda ungakaza ngifollow akayo ngifollow la ngekani manje. Phela ngincane followers bani ngifollow ngekani. Ufuna wasebekhaya. Awu, followers bekhaya.